Ngiyanibingelela. Ngiyathemba sonke siyaphila ngomsa kaNkulunkulu. Kukho ukugula nesimo esibhekene naso se-COVID-19. Baningi abasilahlekelile, iy'hlobo nabangani, kanjalo namalungu emindeni yethu, kodwa uNkulunkulu enomusa thina sisaphefumula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngifisa ukuthi sikhumbuzane nje ukuthi impilo yethu yasemhlabeni ingeyesikhashana. Ngenye imini sondlula siyohlangana noNkulunkulu ubaba wethu. Mhlampe lokho akuyenzi sense futhi ukuthi uNkulunkulu ubaba wethu, ngoba azange silithole lelo thuba lokufundiswa nokwazi ukuthi uNkulunkulu ubaba wethu. But ngizozama kafushane nje ukukuveza lokho, ukuthi sonke asivelanga saba khona njengamakhowe, but khona owasidalayo through iy'beletho zabazali bethu. Noma ngabe sebehlanganile owesilisa nowesifazane, but abayazi imfihlo eyenzakalayo esiswini sowesifazane. uNkulunkulu khona uyohlanganisayo. Yena ukhipha nje ama-sperms owesilisa ahlangane nama-sperms owesifazane, but asiyazi imfihlo eyenzeka lapho. Beside lokho, masibheka phezulu siyalibona ilanga, asilazi liqhamukaphi. Sibheka imvelo, iy'hlahla, asikwazi kuqhamukaphi. Sibheka umhlabathi, asikwazi, but siyabona, siyafunda, siyanothisa futhi ukuthi shuthi khona ongaphezu kwakho konke, ogama lakhe lunguNkulunkulu, owadala konke, owadala konke. So sikhona emhlabeni for isikhashana, sisazobuyela kuyena. Mhlawumbe umbuzo uzothi-ke, indaba sisemhlabeni kanti uma sisazobuyela kuye uNkulunkulu? Mhlampe siyizwile indaba yokuthi kwakukhona indoda eyayibizwa ngo-Adam nowesifazane ebizwa ngo-Eva, ukuthi bona badla isithelo ensimini, kwathiwa bangasidli bazofa. Sayithola-ke iy'mfundiso-ke ukuthi isithelo isitho sowesifazane sangasese, iy'mfundiso esikhule ngazo, shuthi i-vagina, kuthiwa ungasidli isithelo uzofa. Okay, kwangasiso leso sithelo, mhlampe sinokusho njalo, sinokuteketisa nje ngoba singabantu, zonke izinto siyateketisa ngaso. I think esinye ispirit esihluphile kulesikhathi sethu manje ukuthi nezinto ey'balulekile siyateketisa ngazo, siyahlekisa ngazo, izinto ey'serious siyahlekisa ngaso. Siphila kuleso sikhathi, yonke into iyinhlekisa, yonke into iyi-joke. Okay, seyonile-ke u-Adam, ukufa kwangena ngaleyo ndlela emhlabeni, ngoba uNkulunkulu bekhulumile naye wamtshela ukuthi uma udlile lesithelo uzokufa nokufa. Ngempela ukufa kwangena ngaleyo ndlela, noma engawanga ngaleso sikhathi instantly, but kwafika isikhathi la afa khona. Ukuthi i-image kaNkulunkulu noma inkazimulo kaNkulunkulu nomfanekiso wakhe waphela ngaleso sikhathi kuyena u-Adam. Okay, ngizoba mfishane. So leyo nkazimulo mhlawumbe sizwile nangenkosi uJesu, yiyo eyeza-ke emhlabeni ukuthi izobuyisa leyo nkazimulo ebantwini abakholwa kuyo, bathemba kuyo, bawabona lawo mandla, bayibona leyo nkazimulo, yabuyiswa leyo nkazimulo ey'mpilweni zabo. Ngingomunye-ke wabo lapho la ngikhona ukuthi asinawo amandla okuhlukana nesono, nokona, nokuqamba amanga, nokulala nabantu abaningi, nokuzenza ngcono nabanye abantu, ukubukela abanye phansi. Ukuthuka inhlamba, ukuloya, ukuthakatha, ukuzonda, ukungaxoleli, asinawo amandla okuhlukana nalezo zinto. Uwufakazi ngempilo yakho ukuthi one of those things noma many of those things ezenzekalile empilweni yakho ayikaqheli namanje, ayikasuki. Ngingomunye wabo nami. But ngokubeka amathemba eNkosini uJesu nakuNkulunkulu, ayakwazi ukuthathwa lawo mandla esono. I know that doesn't make sense at all, but kukanjalo nje. Ngokubeka amathemba, ngokuthemba kuyena, supernatural, beyond our mind set or standard, ngaphezu kwemicabango yethu, siyenzeka leso simanga. Ngingufakazi omunye na engisholo ukuthi nawe lento ekuhluphayo uNkulunkulu angayithatha if ungayinikela kuyena from your heart within, from bottom of your heart, kungapheleli ey'ndebeni nje. UNkulunkulu yazi ngihlushwa amanga, but enhliziyweni yakho akukho njalo. UNkulunkulu, ngihlushwa ukulala, ngilala nabantu abaningi, sengilale nabantu abaningi empilweni yami, cela ungisize ungiphe umyeni noma ungiphe unkosikazi. Ngithi ngifuna unkosikazi, ngigcine sengilala nabantu abaningi, ngoba it's one of the things ezihluphayo nezihlulile esikhathini sethu. Sithi sifuna umshado, silala nabantu abaningi. Thola ukuthi usulale nenqwaba yabantu ngenxa yokuthi ufuna umshado. Lokho siyakunikela kuye uNkulunkulu, asisusele, asilethele abantu abasifanele, ngoba uNkulunkulu uyazazi zonke iy'dingo zethu. UnguNkulunkulu, uwubaba kuthina, but ufuna size kuye ngokuphelele nangokwemethemba. Uyeke ongakwazi ukuthatha zonke lezo zinto lezo asilethele kusifanele. Ufuna nje ukuthi simethembe, sinikele iy'mpilo zethu kuyena, then bese ayawenza umsebenzi. Ngufakazi nami ngeyami impilo, engisholo ukuthi isihlobo sami neyakho impilo ingashintsha uma ungayinikela nje kuyena, uyisole kuyena. Konke okudingayo uzokwenzela, but asiyinikeleli ukuthi kwenzeke esikudingayo. Cha, siyinika ngoba kuyi-necessity ukuthi sibe nobudlelwane naye njengobaba. Asikunikeleli izinto zakhe, asimuse uNkulunkulu. Esikhathini samanje siyamuse uNkulunkulu, sikhonza uNkulunkulu ngoba sifuna this and that and that and that. Sifuna ubudlelwane, asifuneni ubudlelwane. Mase sinobudlelwane bakhe, konke esikudingayo sokuthola eventually vele, kodwa simfunele izinto esiyidingayo? Cha, ngoba sifuna ubudlelwane bakhe, sifuna ukufanana naye, sifuna experience i-intimacy yakhe, ubukhona bakhe empilweni zethu. Kumnandi ukuhlala kuyena, bahlobo, kumnandi, kuyahlaleka. Awuyiwarishi ngalutho, awukhathazwa yilutho, ngoba uyakuhlelela konke, uyakuvikela kukho konke. Kumnandi ukuhlala kuyena, kuyahlaleka. Engisholo ukuthi nantambama nje neyakho impilo angayishintsha, kodwa kukuwena ukuthi uyimisele yini noma uzoqhubeka ne-standard samanje, ukutrenda. Esikhathini samanje siyatrenda, yonke into yenziwela ukutrenda, to be recognized, waziwe ubani bani usomahlaya, ubani bani unje kanje, ubani bani unje kanje. Sifuna ukutrenda esikhathini samanje, wonke umuntu ufuna ukutrenda. Kaze sotrenda yini, noma siyatrenda na emazulwini? Kaze kuyathokozwa yini ngathi? So ithuba ukuthi ungayishintsha neyakho impilo, angayishintsha yakho impilo uNkulunkulu. Beka amathemba akho kuyena, khohlwe abantu, khohlwa abantu. Abantu bayadukisana, wenza kahle bayokhuluma, wenza kabi bayokhuluma. Abantu bahloniphe nje kuphela, uphilisane nabo, but impilo yakho mayijabulise uNkulunkulu, your maker, your protector, your blesser, your everything, abe yikho konke kuwena. Ngiqinisekile ngeke uyisole. Kuphela kwento ongeke uyisole ngayo leyo, kuphela kwesinqumo nami engasithatha empilweni yami engeke ngasisola kusona. Sothandaza kwabathintekile balizwa izwi likaNkulunkulu. You can say in a prayer, uthandaze ngaphakathi kwakho, ulandele amagama ami, uthi: "Baba osezulwini, Asisakukholwa ngoba sizwile ngawe ngokuhlukahlukana. Beza nabantu ngegama lakho benza iy'mfuno zabo. Asisakukholwa, asazi noma ukhona ngoba wonke umuntu uza ngegama lakhe afeze iy'nhloso zakhe. Siyacela-ke Baba ukuthi zembule ey'mpilweni zethu, sikubone ey'mpilweni zethu, ushintshe iy'mpilo zethu. Siluthekile izinto zasemhlabeni, sibukela kwabanye abantu salandela, kodwa sibe sazi deep within ukuthi esikwenzayo akukuthokozisi, akukho right, but asibanga namandla okuhlukana nakho nokungakwenzi. Sithole sesikwenza singafuni ukukwenza. Siyacela Baba, sizwile ukuthi wena unamandla onke okushintsha izinto ey'kanjalo, okushintsha impilo yomuntu. Cela uyishintshe neyami. Thathe konke okungihlulayo, wonke amaphutha ami uyawazi Baba, cela uwathathe. Kodwa ungenza ngibe isidalwa esisha. From today uveze amandla akho, uveze nenkazimulo yakho ukuthi wena uNkulunkulu owadala konke okukhona, owadala izulu nomhlaba, wadala iy'lwane, wadala ilanga. Cela ungiveze lobo bukhulu bakho nakweyami impilo, ngoba ngizwile kushiwo kuthiwa okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuwena. Cela ukuba ufakazi ngeyami impilo ukuthi wena ungaphezu kwakho konke. Uyakwazi-ke Baba ukujula kwenhliziyo yami. Cela ungenelele ushintshe impilo yami, ungiphe umoya wakho. Ngizwile nangomoya oyingcwele ukuthi khona umoya oyingcwele oshintsha impilo yomuntu, owehlisela ukuthula, owehlisela ukuthi ukwazi ukuthanda abanye abantu, ukwazi ukuzehlisa, uyithobe, ube nenhlonipho, uyiphathe kahle, uphile impilo engcwele. Ngizwile but azange ngikukholwe. Cela uzembule ungiphe lowo moya ukuba ungifundise ukuba uphile kweyami impilo, ungenzise yakho intando. Uyakwazi ukujula kwenhliziyo yami Baba, okusenhlizweni yami. Cela uyishintshe yami impilo. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Uma lokho kusuka within and bottom of your heart, kuzokwenzeka sihlobo sami. Ngingufakazi, kwenzekile kweyami impilo. Uma kodwa kusuka within your heart, kungasuka ey'ndebeni zomlomo. uNkulunkulu uthembekile. Stay blessed.